Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma uDokotela Ncekeza. Unjani sisi? Yebo, ngiyaphila njani dokotela? Ngiyaphila. Ngicela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo ukuthi uphuma kule ndawo. Babukeli emakhaya igama lami nginguKarishma Isibongo ngowakashanku. Ngikhulele khona endaweni yala eMlazi esection B. Okay. Ulethwe yini namhlanje eKarishma? Okungilethile la Dr. Ncekeza, nginenkinga la yokuba nomoya wokuthanda ukulala nezinja. Like isiyangihlupha lento because sengiyayi-enjoya. Yabo, sengisholo ukuthi indlela esengihlupha ngayo angisakwazi ngisho ukubingelela abafana, angisakwazi ngisho ukuya esitolo mekukhona abafana nje. I'm acting weird around abafana nje. Ngifuna nje mina ukubona inja nje. Ngithanda izinja. Kahle. Iyo into engilethile la. Okay, so kahle ufuna ukuyiyeka wena lento ngezinye indlela. Yeah, iyo into engilethile phela Dr. Ncekeza la ukuthi. Alright. Ngiyafisa ukuthi ababukeli emakhaya bangi-advise ngendlela zabo, bangitshela ukuthi ngenza njani ukuthi ngiphume kule simo. As much as ngangena ngendlela engangena ngayo. Alright, okay, no, sicela uqale story sakho uze naso nje ukuze nababukeli yabo ba understand ukuthi yonke lento iqale kanjani. Babukeli emakhaya shuthi it was 2019. Lapho I was 12 years old. I was gonna turn 13. Okay, shuthi ngishonele abazali ngina 12. Kwakumhla ka 17. April futhi lapho nje 13. Okay, shuthi ke lapho vele ngangihlala nogogo yedwa cause u-auntie vele besewumuntu ohlala nabafana, vele umuntu kahle okipidayo, so uyafana nomuntu ongekho vele angikhulelanga eduze kwakhe. So as much as ngihlala nogogo mekuhamba ugogo emhlabeni ngisele ngedwa. Okay. And ngempela kukhona elinye ikhaya kodwa phela yabona into yobuhlobo ukuthi ugogo uyihlobo sabani bani kanjani mhlawumbe udade wabo bani mhlawumbe washadela kephi wabe wakha lapha eduze into kanjalo. So kunendawo vele lapha eseduze. Manje kunobhuti lapho ohlala lapha ekuthiwa uMalumphiwe. Manje uMalumphiwe mengizwa ngayo nje ngikhula vele since I was 9 years old. Sengicala ukuhlakanipha, sengicala ukuzwa yabo. Nje khona into ezweird ngaye nje ukuthi uma Siphiwe mhlambe kanje uyathakatha, yena uSiphiwe nje unosifo sokudlengula amantombazana amancane nje. Yabo usekaboshe vele boshela i-rape waphuma ke yasazi kwenyaka othize ke, kodwa nje mina ngokuzwa kwami nje imndeni ayizwani kahle hle. So akuyona indlela noma ugogo nje bakade sehambile sengisholo ukuthi bengasenayo indawo yokuhlala. Okay. Kufanele ukuthi angisenayo umuntu ozongitake care. Hayi, okay. Shuthi ke ngibona ukuthi hayi gogo akasekho and nempilo inzima phela manje namele ngizame into engizoyidla and ngingasakwazi ukuya esikoleni. Okay, ngihambe ngizame ke ukucela ke khona gogo vele ababehlele lapha babe u3 behleli lapha emgaqweni vele. La phesheya kushuthi ke nginokuthi ngiyekubona ngihlale nabo mekukhona abantu abaqhamukayo lapho, imoto siyakhangeza ngezitsha zisikela igubhu kube isitsha isigubhu khangeze lapho umuntu afake anakho. Shuthi konale moto le ebovu, iphole ebovu nje inokuthi njalo ifika ihamba ubaba weNdiya osekubala emaplenzini akho ukuthi no khona la ngizodlula khona and I have to brought something for ubani. Even though angangazi igama, I'm surely base ngase ngazi ukuthi la muntu lo uzofika. No gogo indlela basebengithanda ngabe basebengiphathise kwengane yabo because bayazi ukuthi if ngila ngeke kuphela usuku kungenzakalanga mnyakazo ngesingadli because sesifana usumndeni because siyabhekelelana ngebadle ngingadli ngengidle bengadli sihleli kwiproperty eyi1 emgaqweni sizama sonke. Shuthi nje wavele wakhetha wena ukuyohlala emgaqweni ngenxa yokuthi nokuthi ngidlengule dokotela. Ubumsaba umalume. Yabe into ezazikhulunywa ngayo nje since ngikhula ngavele ngabona nje ukuthi hayi kyobe ngithela amanzi emhlanweni wedada ngokuthi ngiyohlala lapha kushuthi kyobe ngifuna ukudicilelela impilo yami phansi ngesemncane. Alright, no qhubeka.
Shuthi-ke ujwayele ukufika lo baba and usengiyanothisa ufika njalo ntambama ngabo +3 kwasha 4 sometimes afika ngo 4 o'clock yabo kushuthi ikhathi aphuma ngazo emsebenzini shuthi uyasebenza because kusena ngimbone edlula la akadluli la Yeah. which means njengoba ngize ngibe neshow yokuthi mina shuthi umuntu obesengibala emaplenzini akhe wehlulwa yini ukuhamba ngalendlela la ahamba ngayo mengabe emsebenzini bese phinde ebuye ngayo hayi okay. Nginganaki ugogo ngogcina sengibuza gogo kuthiwa ugogo uMabela lo esihlala naye lo wayengithanda kakhulu kuyena umuntu engagcina sengimazi negama. Okay. Gogo Mabela hawu manje bangafiki lo baba lo oyikula yabo nje uyashola vele umZulu samanje zonke lo baba oyikula bangaqhamuki namhlanje hayibo vele kwasokoshawo 3 shithi sasilamba kakhulu phela vele ngolosuku lolo cause insuku azahambi phela ngokufana kuyenzeka imali ifaka kakhulu hebi ingafakwa so obviously mengabe kube nebhadi mhlambe kwaba khona imali encane uzofika ubaba ukula ngiyacela usembize babukula uzofika ubaba ukula afike ezonginika kahle into ezimnandi bese ngiyabasherela nabo sengibuza kugogo Mabela manje lo baba lona ukula uphi sesimbiza ngoba ukula phela igama lakhe asilazi and ngiyayinhlanga lo baba lo akakhuluma ufika ashiye nje akushiyayo aqhubeke nendlela yakhe akashiyi futhi imali hlelo uzoshiya ukudla akayishiya imali ukudla uclean yes like obonayo ukuthi yabo la maybe ubeyenza lo mfazi wakhe lunch wakubeka wenza sure ukuthi akubeka ufakwe nasefridge mhlambe wathi sezophuma wakufudumeza waphuma nako sekufudumele say kuzoba ukufudumela sekula kumina hayi okay nangempela ngingabe nankinga relax awusethi sisaxoxa kancane sisaxoxa ngayo kuthiwa kaphathwa ibipaka imoderate hawu jabuleke nami sengiyagxuma vela sekuyinto engijwayele yabo sengiyazi vele ukuthi akakhulumi vele mina thatha ngokwami ngiyazambela hayi ngithi ngiyovela ebendini ngalo suku khona imoto eyedlula yabo lento ukuthi imoto eziyaka left izamba ngale ka right eziyaka right izamba ngale ka left so kuyaphambana kanje njobe ezoma ngale yena cause ushona le kumele kudlule le moto le bese ngiyadlula ngiyakena so kuyaphoqa ukuthi ngilinde idlule so kuya kwami kuyena obviously vele laphithizela umgwaqo ngaleso sikhathi leso kuzomela ngime ukuze ngininde nemoto edlule sithi and ukunginika kwami lento le unginika kwakhe lento le uyabona ukuthi yabona namhlanje anginika ukuthi uzonginika athi hamba unginika lokho ukuthi usafuna ukukhuluma nami yabo hayi okay ngiwandarisha ukuthi hawu ngabe mhlawumbe ufuna ukukhuluma ngani yabo umuntu ozonginika into ayingathi uyayibambisisa ngithi ngiyambuka emehlweni mayibambisisa phela akaza khuluma lutho nami ngisathukile ukuthi hawa lo akakhuluma nami lo muntu lo uzokhuluma thini ngumZulu uyikula hayi angibikele ngesizulu hawu sawubona hawu kunjani shithi lamakolazi isizulu ke owase Chatsworth ngokuhlala yebo njani hawu yebo ungakwazi ungena emotweni kancane isixoxo cause angifuni uqamba amanga nami ngangidesperate vele futhi ubaba wejwayele vele ukufika ngaba nethemba lokuthi hayi noma sekuthiwa abantu bayantshontsha ngiyakaza ngitshontshe lo uhlala zonginika ukudla la angazi angitshontshe manje ngoba kutheni yabo ngikhululeke nampela ngene emotweni apha eceleni ke achazeke ukuthi yena ubani wakephi washo nje ukuthi uAlfreda wakashankhu ngingichaze okuningi but waseChatsworth hayi ke ubaba wabantu ke asho angibuza ukuthi kahle kahle zithini ngempilo yami konzakalani ngami like usehlale ngibona la and ngihleli nabantu abadala ngabe oma bami yini laba noma konzakalani yabo okay ngidideke ke mina Nkosi yami ngoba phela akaze akhulume lutho ngiyaqanda ukuthi vese yakhe yabo umuntu ozothuka nje ukumuze khuluma kukodwa ngisathi ngimangale lokho hayi athi nje baba wabantu bengicabanga ukuthi ungichazele kahle hle isitori sakhe sonke ukuze ngizame ukunderstanda ngisize la engasiza khona sengithusa na ukuthi ukhuluma isiZulu Nkosi yami ngiyazibona phela ngele zikhelile uyabona phela nomuntu oyikulu ukuthi ikula lena hayi athi ngimchazele ukuthi ish kahle kahle akubona abazali bami laba kahle kahle ukweqiniso labantu laba abantu engibafica estradini nami ngafika ngazophanda nabo so siyashare nje okay ngempela
Angizwe ubaba abuze ukuthi apha abazali. Ngisho ukuthi awugogo kade simngcwaba ngesonto eliphelile. Asikuhlala ba ekhaya ngisho ukuthi hayi sekufana ukuthi nje umuzi nje kaMazenzele because vele no-anti vele akahlali khona ufana nomuntu ongekho. Afana nokuthi afike ngisho ukufika nje because awazi ukuthi ufika mekutheni ngomngcwabo phela vele wayekhona because kwakuphoqa vele wama wakhe. But nje umuntu nje ofikela nje ufana ukuthi ikhaya nje akusalwe nekhaya nje. Sengikhethe ukuhlala la ngesizathu sokuthi umalume kanje ngiyamchazela phela ukuthi vele senazi ihlobo because uyabuza ukuthi phela anginazo yini ihlobo phela ongaphephela kuzona yabo. Amtshela hayi ihlobo zami kanje nakanje imndeni ayizwani lento ukuthi ukhule imndeni vele ingezwani so wena vele ukhulele endabeni angeke umuntu azonto uma wakhe athande wena. So obviously cause history yakudala bayazana bona qhubeka imishini la igcine khona wena yabo. Hayi okay nangempela angizwe ngisho ukuthi yazazi into kanjalo. Hayi athi ucela ukubuyele kumina uzokhuluma nami. Akasho ukuthi nini mina ngokwami umuntu nje ngithi hayi because vele ujwayele ukudlula hayi uzobila kumina kusasa. Ifike kusasa finga la kusasa hayi bangibuza njengenjalo ukuthi akafiki namhlanje bo. Hayi ngisho ukuthi hayi akafiki. Hayi udlule isonto elilodwa u5 days Monday up to Friday because wafika khumbula hle kwakuzobe isonto ngakusasa because kwakuntambama nje ngisho ukuthi ufika ngabo 3 or 4 o'clock straight. Hayi afike ayipake ngempela futhi imoto wayeseyipaka ke as from lalanga wavele wayipaka nje sesikhulumile. Hayi ngawela nangempela kusho ukuthi wayesaba meshi ukudla ehamba ecatha mhlawumbe uma wami bazokhuluma yabo. Ayi ngingazi ke nami ke ayina ngempela ayipake nginqashe nami phela sengiyazi ukuthi ngiyokwenzeka into ezosiza impilo yami ekugcineni. Hayi bawantasha ukuthi ucabanga ukuthi angitshengise umfazi wakhe bathi umshiyile emoli manje khona ayi-order iy'nqanzi zasendlini bathi ubese khulumile naye sizodlula simthathe. Angithuke cause mina phela ngengikwazi ukuhamba umuntu engamazi bathi buyingqondo ukuthi hawu lo muntu ungenile emotweni waphuma izolo ngale nje umuntu ofika azokunika ukudla like angantshontsha kuthini yabo. Ibe ingqondo ngithi hayi inkinga singahamba sambe thema sifika like indawo nje like it like efana nePakistani shop like isitolo esivulekile nje ukuthi uzocosha into ey'ncane. Hayi singene nangesindindene nangapela ngaphandle qhamuka umfazi omuhle umfazi lo nkosi yami wayilungela qhamuka umfazi wabantu like yambona nje umuntu ongena osesazi story yabo angibingelele nje kahle hawu ngithuse nakuthi ukhuluma isiZulu naye yabo ngabe ngagxili kakhulu ke but shuthi basebenzela ulimi lwami because bayabona ukuthi ngiyinhlobo yomuntu. Hayi ngirelax ke nami hawu khona umuntu esifazane yabo ngizama ucreate picture khande ukuthi hayi othi ngimthathe ezini like uma wami cause vele angibanga naleya nto. Hayi nje ngibe nepicture ukuthi umama baba wami lo yabo nje nami into engiqalayo ukuyibona hayi ngimnandi ngihambe nabo semotweni sibe u3 futhi yabo ngathi family trip sifike kwabo so bona maningane ezu2 abafana bo2 abanayo intombazane. So I think the reason why ubaba kuba ukuthi asuggest ukuthi akhulume nomama bathathe mina ingoba ingane yentombazane abakaze bayithole kushuthi bekade babefisa because baningane zabafana ezu2. Alright now zazisebenzela nje because isikhathi esiningi belihlale zingekho enye bekuthiwa ihlala eCape Town enye hlala ibuye ithi ihlala eGoli but nje babebuye kanye nje isikhathi esiningi abantu abahlala bengekho kufana ukuthi lihleli so3 la ekhaya. Umama uyasebenza ke naye ke uhamba ekseni ke ebentambama ngabo 3 lapho 4 nje mengithatha ukubala isikhathi ubisana kanye nobaba kodwa ubaba phela yena kushuthi ubeqala adlule kumina yena yabo. Hayi ngempela hlale kamnandi umama ngibuze igama ngimtshele nesibongo aqale ke ubaba angitshele ke mina umama ukuthi kuzomela ngishintshe indlela engigqoka ngayo ngishintshe indlela yokuyiphatha yokuthi ngingahlala esitratweni kanjeya ngikwazi ukuthi ngiqoqe ngibe intombazane nami right ngibile esimeni as much as
bezoba umndeni wami omusha. Kumele ngiphile njengabo. Angingabi nankinga because vele I'm choiceless. Akekho umuntu ozongixosha. I don't have anybody. Okay. Ngingabi nankinga ngibeka umoya phansi nangempela. Ngibalayela nje bakhuluma kahle nje as in like abazali bami yabo, that's whereby I found uthando labazali like ngalibona ukuthi okay shuthi umuntu ngabe uyaleka kanje ini yabo nje like uhlala nabazali experience nje uhlala nabazali because phela mina vele mama ngazalwa engasekho vele. Okay. Ngathi ngizalwa kwathiwa vele washo na vele ngizalwa mengizwa ubaba wamvela kaziwa so into kanjalo so kwakuyinto engi-excitayo nje even ngayo losuku lulodwa nje akufoqa amanga. Okay dokotela ngifuna ukufika kulesigameko phela engisele lana. So shuthi bona bathi wena ufanele ube yiMuslim. Yes, shuthi kumele ngishintshe indlela engiphila ngayo phela iculture yami yokuba umZulu kumele ngiyishintshe because sengizophila nabo. Ngibe yindiya nami umndeni ya Muslim I don't know but bona kahle ababona bala currently. Okay. Alright, mebethi ngishintshe nangempela nje bengithengela izinto befike sebeziphethe like abangiqali but iyangifitha into mase befika nayo like they like my parents engathi umzali wakho uyazi ukuthi umntana umgcosa 7 hayi laba mhlawumbe ababuza nje umzali wakho uyawazi ukuthi umntana ngimkhulisile ugqosa iziba ngisho ukuthi indlela ebengithutha ngayo izini like abazali bami negama bokunikeza igama. Hayi phela ilona legama enganinikwa zoyibona mina igama lami lomZulu angilikhuluma ngaNkosi yami angifuni nokulisho nesibongo Nkosi yami akuvumelekanga because ngashintsha. Alright. Base nje uKharish Mashangu Nkosi yami simile lapho. Yeah. Ngichubeke nestory sami. Okay, ubaba okay bengifundisa ke. Oh, called the other day cause that is a big house. La ka left him obviously kune bathroom lokuqala mojika kune bathroom lengane like shithela labafana because seduzo ngamakamero alabafana lawo shithela labo leli linkalana shithi moqhamuka ngala passage la ngase kitchen mouth left nje kunendlu nje othi uma ungena kuyona i-office then kuba nesicapha nje singanayekanga nje singanayekanga nje yabo ngowuzinake nje monke uzunakwazi ukuthi design because design iwesihle ngekuzunake nje angikhumbuli ngibona omunye umuntu engena kuleyo ndlu even kuleya reception room le office it was my fucking first time ngingena lapha bengazi ukuthi kune toilet futhi ngaphakathi just imagine shoot like ama toilet awu3 elabo langale nomfazi wakhe elengane lethu kushuthi elengane lethu then elakhe leli just imagine shoot nama toilet awu3 like higher Eish. Ingxake lento dokotela ukuthi hawu kanjani okay ngabe nake ngisehlambe ukwenzela ukuthi mina office angalo ehambe egijima ngale mapaseji heqa ama dining in avela achame khona la hayi okay nje letholethi futhi uyabona amatholethi abaZulu ukuthi khona indawo ye roll tissue lecobezela insimbi la noma eyakhiwe ngeplastic but uyayidonsa tissue lapha yabo indawo ye tissue la itoilet bona nje ngiyazi lento la ngathi ipipe elincane nje igobile ithenje ishayiphekile iphuma amanzi nje yabo like yabona ukuthi okay shuthi kahle kwenza kusetshenzwa kanje nje kwenziwa nje into ethi tissue ayikho angazi mina ukuthi ngibizwelani athi baba yakhumbula ukuthi ngithe ngizokufundisa kancane ngizokuqathulisa ngithi yebo athi okay siyaqala ke manje la kumele ngigeze izingxaki manje like mengabe ngipaka dokotela angisuli ngethishu kuzomela ngigeze ngalo lepipe leli ay cause ngiyayicala lento le hayi ngithuke phela ukuthi hawu shithi ngithinta amakaka ngezandla dokotela uzophinde ngibambe ngazi inyama hayi ngithi hayi cause ngizozigeza vela sekisimanga vele ngisageza nje bangenza nje hayi fine ayifaka insipho dokotela geza nje ngamanzi aphiwo hayi dokotela ngempela ngenza umsebenzi wami ngwenze hayi aqale ngithi mina angikwazi ngicabanga ukuthi azami ungi-assist athi hayi inkinga ngangi-assista athi angijike nje kahle ngijike ngiphakamisa isiketi
angisule nje futhi kahle ngisazenza kanjani ngathi umuntu wegoce kanje mhlambe amasimbi walanda kanje cause sengijwayele phela sengiyakazi but ungathi uyalanda kanje cause kwangekho kuhlungu lokho mhlambe yangilimaza walanda nje kahle nje kanje like angazi noma dokotela ngithola nayo ismajini sinqa majina ukhipha kumele ukhiphe eqala ukuthi thwahla bese ukhipha dokotela segeza hayi shuthi ke kwathi kusenjalo abengeza kamnandi awunami sengiya-enjoya phela cause ngiyayiqala phela ukuyenziwa lento and futhi uyangithekela ngathi ngingane encane manje yabo engathi ngiyagezwa noma igeza singezansi kuphela but nje yabo sengibona uthando uthando bangithandela into engingayazi ngijabule ngiyigqokela athi ngithatha ithawula futhi ithawula lengaya amakhulu adonse leli blue ngikhumbula kahle khona eblue nepurple la purple kwakuyelama mncane adonse abe engisula ngalo hayi athi ngigqoke ngibe ngigqoka nangempela gqiphinti lami ngigqoke iskate qhubeke ngihambe ngendlini ngicanga ukuthi why ngingakenanga kule handle le enye cause ngingene la ngcine la kule office le ayingenanga lapha hayi ngingabe nankinga futhi cause vele ngisanda kuzifikela nganaki labantu efana ukuthi bahlala bo2 phela cause kasiningi ingane zabo zabafana zikho hayi ngi-relax and phela nami angithi ngintomazane ngiya-assista la endlini phela kumele ngibe busy abafana I'm sure they cannot do that yeah hayi shuthi-ke kusathe kusanjalo dokotela nje ilokhu yenzeka lento njalo like mengabe ngiyotholetha ngimtshela ukuthi baba ngicela ungikhapha cause uyena umuntu ongifundisile yonke lento le it was gonna be better if ngifundiswe umama cause umama naye bengizolokhu ngimcela kanjalo until ngizazele mina ukuthi ngiyenze kanjani mhlambe if I'm not mistaken kwaba ama 4 days ngimcela ukuthi angisule ubaba ngolesi-3 nje nje yabo enze ejahile nje yabo umuntu osekusula ejahile usojwayele vele ukusula engazi ukuthi akasathandi cause vele bengifundisa so ngi-understand cause akangizali yabo ngibe nako lowo bhathi kodwa ngibe ngi-understand ukuthi akangizali and futhi vele ungisizile you've done a lot for me waye ngizofuna okuningi mina kwaye lokhu umsolisa amasimbi ami nje yabo ngibuye nami ngibuyele ingqondo njengomuntu ibuye ingqondo nkosi yami ngizama ukubuyela endleleni shem ngithi okay it's fine sengizozenzela mina ngeke ngisambiza manje ngithe ngelinye ilanga kwako-1 wengekho umama semsebenzi nje wangishilo ukuthi ubuya ngo-3 u-4 baba cishe bengekhathi efanayo benobaba but ubaba phela bedlula kumina kusho ukuthi bethu ukugetsha kancane usihlala isikhathi esingakanani mhlampe 20 minutes nyana hayi okay ubaba athi umama vela akekho ubaba ngingenele etoilet nje ngizenzele into yami ayisho ubaba ubona ngoba ngekho edining nasekitchen ngingasho kanjalo cause mengiphuma eminyango ngizothi ngiyaphi cause yonke into ingaphakathi shithi ngicheckile baba uthi ayikho kitchen edining guess what akangimemezanga wafika dokotela wafika etoilet njengenjwayelo hayi ke nami ngakhululeka ngabona ukuthi hayi kuyona into ngicabanga ukuthi asangithanda ubaba mhlawumbe useyaqala uyangishintshela hayi waqhubeka bangisula wabuza ukuthi ngicedile ngathi no chubeka ngenze impahla yami ngamtshela ukuthi ngicedile wathi ngisukume phambi isiketshe kanjalo ehlisa iphente kahle ngibe emadolweni wangisula nje kahle baba wangisula nje ngamanzi waceda futhi wanginika ithawula sengiyazisula-ke ngithawula hawu ngithuka ukuthi hawu sengiyazisula futhi mina yabo lento ihamba strategies akandi mhlawumbe mina mhlawumbe ecabanga kakhulu yabo hayi ngirelax ngithi mhlawumbe mina mhlawumbe ecabanga kakhulu since engayazi yonke lempilo esoft hayi ngikhululeke-ke hayi the uma esehamba ngakusasa emsebenzini ekuseni bekusuku lesi-4 njengoba ngisho ukuthi ilapha agcina khona ukuthi angisulasule le engabona khona ukuthi hayi lokusula lokho angithandathanda okay baba
abuye umama ahamba emsebenzini like yabona into okuphuma engathi khona into ekhohliwe thina siyazi vele ukuthi mangabe vele ephuma kukhala imoto vele idume ize iqala ukuduma idume futhi kwesibili iphume kuvaleka igate obvious mase iphumile uzoyizwa vele mase iba away vele ipipe ukuthi ulizwela ngemuva fana nemoto edlala ingoma iyasho kahle mayiqhamuka ibheke ngaphambili mase ibhekele izosho kunye yabo okay. Nangempela ubaba-ke awubesibhizele vele la ekamereni ngicabanga ekamereni lakhe ukhona into ebhizi ngayo. Uthe umama ephuma nje hayi ngisukumele nami ngithi ngiyobheka ukuthi umama mhlawumbe ushiye kunjani ekhishini. Ngithe ngibuya nje ngihlale phansi athi ubaba khona into afuna ukuyikhuluma nami. Ngicela ukuthi mina hawu bafuna ukukhuluma nami manje umama esehambile kanjani. Hayi kanti vele umama khona into ayikhohliwe. Angabi nenkinga futhi umama engenele athathe into ayikhohliwe asho ukuthi ukhohliwe yini ayiphumele. Yabo umuntu ukuthi no lo upakile imoto ngaphandle kwegate wasala segijima ngezinyawo because vele ukhiye wala egate nowemoto yakhe khona neremote yegate kuhlangene ukhiye mningi umuntu neyakhe vele. Ayi ngikabi nenkinga like umama kasolanga lutho ngangitshela ukuthi mina mhlambe kuzobukeka mhlambe ngenye indlela yabo engathi mhlambe ubaba kade efuna ukugangela ingane ayi nje akubanga nje njalo ngempela kwaba right umama wazihambela ephumela uthe saphuma kunjalo abethu baba cela siye ngale office sengale office afike ngitshela ukuthi as much as I'm gonna turn 16 years old ngalowo nyaka lowo I was gonna turn 16 years old. Mhlawumbe kwasekusele inyanga ezu2 ngi10 noma inyanga eyodwa if I'm not mistaken mhlawumbe sasesiphakathi nale enye inyanga athi kuzomela ukuthi ngenze usiko ngendlela usiko lwenziwa ngayo as much as usiko sengiqala ngilibamba ezinye izinto ngizenza ngendlela right cause kahle okubaluleke kakhulu ukuthi angifundise ugeza ngamanzi ukuthi esontweni vele mesingena singena kanjalo sonke siqala kanjalo so bekuphoqa hayi okay ngi-understand nkosi yami kuthe mangabe koshaya angahle if I'm not mistaken ko-10 hayi umama abuye early nje okay afike umama naye like yabo nakhona ngizwe ngathi mhlambe umuntu osegethini lo gadayo mhlambe khona efunayo baba because phela singale i-reception yakhe yena so uyamemeza hawu Karishba hayi nangempela methuthi hawu umama like ufuna ukuphathiswa into encane ezikhishe emotweni hayi nangempela ngibe ngixhuma nami ngimphathisa ubaba akakhuluma indaba yosiko samtshela ukuthi hayi ethi uyabona mntanami ukuthi izinto zihamba kanjani and kumele sambe ngosiko lakhona and wena manje uzothi 16 years usahleli ngentombi kuzomela nje kube khona unyazo wenzakalayo so in my mind I'm like kubiyela lenkolelo yakudala le yabaZulu le ukuthi manje umZulu memncane mlatholela umkhwenyane ashade akhishe ekhaya hawu sebefuna ngilahla bengithatha nje njalo hawu hayi ngize ngiyacabanga ngiyabala ukuthi 13 14 15 16 hawu ngo4 years nisangaze hayi ngirelax ngithi hayi shuthi hayi ngeba ngikhiphe like hayi kodwa kunosiko kuzokwenziwa nje kodwa mhlambe okwamanje ngibe ngisahlala ekhaya until ngibe nesikhathi esiright mhlambe ngize ngithombele ukuthi mhlambe ngingazala abantwana angazi ngathini but nje ngibe permanently emshadweni yabo because I don't think 16 years old can handle marriage okay ngikhuleke umama ubuye ngo10 ngisasusa ukuthi umama ubuya ngo10 umama ubuya ngabo4 hawu mama okay but befuna ukukhuluma nami athi umama usuza wafika lesikhathi esiright ungeza nawe sobambana meeting sonke guess what even khona umama asingenanga futhi kulela camera leyandlu leya ilight uzase reception sigcinile la reception hayi besixoxeke vele indawo evulekile nje inama couch lekekelile nje le ibo L asho ke umama ukuthi wovele ngicela ukuthi umama vele afika bathi nje dokotela
Ngiyathemba ukuthi ubaba usekuchazelile and ngiyathemba ukuthi siyazezwana sivumelana sonke cause iphathi ye-religion yala ekhaya. Mina ngithuke cause ufika ngo-10 ujele ufika ntambama and ufika sezongitshela akangibuzi uzoconfirm kushuthi yena. Ngingabi nankinga cause umndeni wami lo omusha ubaba wami noma wami ngeke ngilahlekise ngeke ngenze izinto ezongifaka ehlathini as much as bengikhiphe ehlathini. Yes. Hayi. Nangempela ngicabanga phela nami ngumuntu la engivela khona. Shithi hayi kubhera nala ngikhona. Hayi nangempela ngicela ukutshela ukuthi kwaphela u7 days mhlambe Monday, Tuesday, Wednesday up to Friday kwazoba umgqibelo isonto. Thangi isonto mhlambe bese ko la istititini la ko 6 late. Awukade ngisekamereni vele ngiqedile ukwenza yonke into and angibukeli iTV ngalolanga ngikhumbula kahle angadlala isophe. Excuse me, wangadlala isophe engangiyithanda. Angangayibukela iTV ngalosuku ngama weekends yabo. Cause abasophe ngabukala Monday up to Friday. Hayi bengihlele ekamereni ngizinqofela ifoni nje. Hawu ngibuka ngidlala igame. Nje yabona into kufama headset awuzwa vele. So ipoint lami whereby mengibiza ubaba bese ngene reception yakhe mina. Gcwele ama couch engathi umcimbi, gcwele insizwa zodwa. Yento eyangithusa le case bengifama ifoni and ngisekamereni and ubaba uyazi ukuthi ngeweekend amasophe engiwathandayo akadlali and I won't be around dining room. So ngicabanga ukuthi hawu wonke abantu bangene nini. Because maybe lento yenzeke 23 minutes ago nje isikhathi sincane nje. Okay. Umama nje uhlele ekamereni cause akekho ekitchen eke dining ngizothi usetoilet cha. Hayi okay. Ngiqhubeke ngihlalele. Angibize ubaba mntana Moza. Sesoqala umsebenzi. Awu ngikhululeke kodwa-ke ngingabi nento ethini cause ngisekhaya nomama nobaba wami abangikhipha ehlathini abangafuni ngibile yanto ade ngiyiyona. Manje ngizokwenza usiko and kukhona izinsizwa zodwa kusho ukuthi usiko ngempela kuba khona izinsizwa zodwa sengiyibuyisele esizulwini phela ngengqondo yami phela at the end of the day ama-genes ami awukho. Insizwa shuthi insizwa mhlambe abantu baziyo lapha. No, amadoda like abantu besilisa abasuke behlangene nga something. Because ikhona izinto zesinto ezithi asibadinga abantu besifana, let's say inkabi ziyokhempa mhlambe u2 months for ukuthi ziyobulala. Akeke ahlala umuntu esifazane lapha like azenze lutho azilenze ngisho ucansi yes. So kuphela ngisho izinyanga behleli bonke bekhempile benza umsebenzi. So I was thought ayinto ekanjalo yabo. I-culture ngempela usiko ngempela cause insizwa zodwa. So ekhaya dokotela ngikhohlwe ukusho ukuthi sinama bodyguards awu2. I-pitbull elilodwa li-white nje ibeli no-round la o-brown then kuzoba angama bulldogs or whatever izinto eziwu2 nje lezi ezinkulu lezi zabo nje angizazi lezi nje zibizwa ngani ezinkulu ekhuluphele nje. Hayi i-brown zibrown zo2 but i-brown okuphashile enye i-brown nje lokubrown kakhulu. Okay, lezi nje vele ziphakelwa yimina ke. Since ngafika vele ubaba bangifundisa ukuthi uyaqala lento ezini like i-culture cause angithethe uzongifundisa usiko. So kancane nje bethe kancane. So izinja nazo ngaziphakela nje sekuyinto engijwayele nje. Ziphakelwa yimina. Nje ngitshela ukuthi abafana bala ekhaya bahlala ekhaya. So umama naye akanaso isikhathi. Angiboni ukuthi ngaphakela izinja. Futhi that's why bebedinga umsizo wentombazane ingane cause I was like a maid phela khona manje cause ngiya-understand i-situation yami better like khona. Hayi qhubeke ngiziphakele izinja nje ku-right get it right. Hayi ubaba ngelo suku ngithe u1 the kuzoba ma-1:30 kanje ikhathi angiyinakanga nje kodwa uyazi nayo ukuthi mekade ku1 manje basuqala isikhathi sihleli kancane hayi mhlambe u1 bani yakwazi uku-estimate 115 125. Hayi okay ubaba phume ngisayina lezi nsizwa akhuluma ngalutho ubaba ngaleso sikhathi
ngicela utshela ukuthi lezo zinsizwa zazithule zonke endlini. Khumbula kahle zaziwu-9 ngayibalanga amehlo. Ubaba was-10. Iy'nsizwa obonayo ukuthi amakula wodwa. Amandiya lawo. Abanye awabazi noma mama la uyenze noma yini. Uyabona nje na ukuthi abantu bokufika Ngama-Muslim. singavele sibeke kanjalo abantu bokufika singasho kanjalo because asinasho ama-Muslim or Pakistani phela kuyahlukana phela ngeke sibaqulule sazi konke. Hayi ngempela ngingabi nankinga hawu ngihlale ngingabi nenkinga because abakhulumi badala futhi vele bangakhuluma bathini nami hawu okay ekhanda lami nginokutshela ukuthi okay bazi ukuthi nga-adoptha ngizalwa ngilapha it's fine, it's a part of life. Vele angihlangene nabo hayi ngingabi nankinga. Time engena ubaba ngiqale ngize into engathi iketango hayi nginganaki because kunama-tiles lapha ekhaya ilawa kudala lawa aqinile lawa ahamba ngamancane mancane. Uthi khohla warawahla shuthi bezama ukulijija ngahlambe bezama ukujija iketanga ayibambe kahle nginje kushuthi hayi nangempela angene ungena wakhe because ubambile ngala uzongena athi ngeside ungena nezinja. Yes, and njengoba ngena ngeside ufake uqala kanje esibili izolandela emva kwakhe because uhamba kanje kumele angene kanje esicabheni angene nalezi zinja njengoba zizinkulu kanje esicabheni esikanje sikalekile. Angabi nankinga because izinja zamadoda seziyafika endlini nalihlali phela endlini lezi zinja azikaze zangena endlini even ekudleni awukaze uthole ngisho uboya azingeni nje endlini alihlala endlini lihlala eminyango nezindlu zazi eminyango. Okay zingene athi ubaba sesingaqala ke becisha ugesi dokotela ugesi waxisha guess what nje ku-1 something bani kuvalwe namakhethini and it's gonna get dark vele la endlini nyana phela cause kuyakhanya vele eminyango nyana. Hayi nangempela ubaba angibambe athi it's not like uyangihlukumeza but it's part of usiko as much as lento le ingeke ibe lula uzocela ukwenza ngendlela ezoba ngcono yokuthi angalokho engithinta yena. Ngixeke ukuthi hawe manje le ndlela esinzima kangaka esezidayi nokuthi ubaba angangithinti ngoba phela ngize ngaye lana ngifike ngaye la uyini engimaziyo yena umuntu engithembele kuyena. Hawu ngikusakwazi ukungibamba manje hayi ngithuke hayi ngitheksa njalo awu asukuma omunye ubaba nje ngale khoneni futhi kwasukuma lo wokugcina wehlele ngale khoneni oyemnyama kakhulu nje. Sukuma akachazanga lutho yabo zankosi bamaphoyisa angibazi babethathwaphi but shuthi bayazana bona bayahlambe bayathenga or somewhere else beno connection but nje angicabanga ukuthi ozankosi batholakala. Bangibopha nje hawu ngithuke nje and yabubosha kami angibosha kambi ukuthi ngizojijwa ngibosha ngemuva njengomuntu oboshayo ngibosha la phambili. Uyabo iphepha ukuthi ngempela akumele ubaba ngibamba kumele nami ngimbambe. Cause obviously la wena umuntu engimaziyo ngizokhalela yena whenever kwenzeka whatever. Anginakho ingqondo yento ezimbi yabo so ingqondo iba right kakhulu futhi mayufaka la ngaphambili uzankosi noma ngilost nje ukuthi hawu sengifaswelana yabo ngibe ngicabanga nje ukuthi tho baba angiyazi angithinte ngeke ngimthinte hayi mangibophele kahle ngaphambili akukho kuhlungu ku right thiwa mangiguqe ngathi ngiyathandaza ke madoda amsamari yolwengileyo ikhwako sikhulu athi ngicela uthi ukugoma kancane kusho ubaba akakhulumi nami lo baba lo ngifaka uzankosi wahamba uhlala phansi umuntu okhuluma nami uyedwa ubaba nakhona uzokhuluma nami sekufika izinja selandile izinja labantu laba ngifika esanabo la akazange azakhulume nami esangilanda ukhulume ngwana sekubuyile izinja egcina ukukhuluma nami labantu bengakabi bikho. Ngithi hayi umthetho kushuthi mihlala engakhulunywa hayi ngiphumule ngirelax utheksa njalo hayi
bho. Amadolo akuhlungu. Hawu, phela ngijwayele ukuguqa nje, akuthiwa ngiguqa sengiguqile isikhathi eside sengihleli kanje sengime kanje. Ngilindele phela ukuthi manje kuzokwenzakalani. Hawu. Ngithi baba kubuhlungu amadolo, ayikho into ongayifaka. Bathathela ucansi lwabo. Angazi limakula noma lama-Muslim yini. Licansi lwabo nje ngingaliqondi. Like lu-design-we ngenye indlela nje but lu-cultural. Njengocansi lwethu nje lu-cultural because lu-design-wa ngamahlahla ini. Impela alilethe ubaba, aligoce kahle. Athi ngibeka amadolo khona. Angifile comfortable futhi nami-ke cause hayi. Angidimele-ke manje. And ukubopha kwami futhi angidimele ngaphambili. Hey, sathi kusenjalo. Hey. Bathi uguqa ngathi uyathandaza. Njengoguqile, mina ngosiko labaZulu. Uma uguqile uguqa uthandaza uguqe kanjalo. Hayi. Ngigotshiswe-ke icolo, angikhombisa icolo. Hawu, ngicela ukuthi angagatshisa icolo sho sikhona into ayenzayo emva kwami. Ayilivume nalo ngigobe. Sekusanjalo. Angithandi ukuthi ngiyibeke budlabha. Yabo, kodwa engathi ngizama ukucoca amagama. Hayi, abe edongcula lenja le. Yokuqala le i-bulldoze le ephashile brown. Iyona-ke namandla-ke eyiyona strong igcekeni ekhonkotha kakhulu. Isuke nje ize kumina nje inje abantu okay ngikhohle ukusho ukuthi le engicale ngadideka khona mangabe ngiyozinika ukudla ziyanginukisa nje somewhere else la ngibe ngayitshela ukuthi hayi shuthi as much as baba sengifundisile ukuthi sisindaba kanjani la ekhaya ukuze kusuke konke ukungcola einqeni shuthi isuke ifuna ukusensa lo ngcola shuthi uma ungcolile iyakudla sime ngiqinise ngasethawulini. Hawu ngathi bekunukisa ube enginukisa nje la inkomeni somewhere ingizungereza nje nje mezozungereza ngasifuna ukukhotha. Ngabona ke ave izinja enisengizijwayele. Hayi. Okay, ilana phela engarealize khona ke nje basesinezinja la endlini sengigobisa iqolo ukuthi uthi that's why bezinginukisa la. Shithi uzonginukisa namanje. Uzobheka uculture ukuthi shithi ngisindabe kahle yini uculture ngushaye kahle. Okay, njengoba uguqile uqokile. Ngiqokile dokotela basi phela ngiqokile iyona le umNazaretha lo wethu phela lithi umNazaretha nina ngoba amashembe yebo. Ngiqoke yena nje njobe emude kanje so ngaphansi vele ngisifakele nje usikala mdede wami manje owakeke wami. Ngabe inkinga asifaki ivest vele sihamba amabele nje kanje ngaphansi singisho ngaphansi. Unlike kashembe ufaka into ngaphansi ingubo ngaphansi bese ufaka enye ngaphezulu yakhona. Wanifaki lutho nje ngaphansi. Hayi thina sifaka lutho nje. Sela ngamabele kanjalo ugqoke idilonzi lokufihla iprivate part. Hayi okay. Gigobe awunawe ngikucabangela lutho dokotela ufaka umjivo omngaka uyagotshisa futhi vele ngisayitshithe ngaleso sikhathi Nkosi yami angazi lutho. Ngagcina ngokuzwa nje kuthiwa hayi umalume udlala ngengane uyazi nokubeza ngokucansi ngabamba lapho ukuthi nje into enokuthi kuyafakwa kanokubezwa so nje angifuni nje into ezokuphazamisa into ekanjalo. Okay sikho lapho ngicela ukutshela ukuthi ngisathi ngisagobe kanjalo esangigobisa icolo nje engemuva ngisho mhlawumbe khona into ayenzayo mhlawumbe ritual njengoba kusenza usiko. Ayidedele-ke lenja ize mina ukubona umuntu mezogoba endishini egeza uzomfica umuntu egeza wentombazane akagoba amadolo kanje megoba endishini egeza ubuso ayaqonda amadolo bese ayagobisa ikhanda yonke le ndawo iqala la kugobe ukuthi ngona athi ubuso kodwa la kuqondile uma uqhamuka ngemuva uma kumuntu wesifazane uyazibonela nje ikhekhe lonke. So bekuyinto kanjalo noma ngigqoke ingubo indlela engigobe ngayo. Hayi bese ngicabanga kodwa ikhekhe phela ubonakala kanjani ngoba phela
awukho nqunu uthe awukho nqunu. Ngithi sengiyayicabanga phela njengoba Oh. sengiyazi lento ukuthi yenziwa kanjani. Ukuthi as much as ngangigqoke kanje, but indlela i-position angibeka ngayo wayeneshow yayo kahle kahle it's whereby ngibona ukuthi shuthi into ewusiko ngempela eyenziwayo. Hayi, angempela ngabi nankinga. Hawu, angibhendisa idedele nja. Yayifika kumina, yenza lento yayiyenza ukunginukisa. But hhayi ukuthi ifuna ukungikhotha, iyangikhotha dokotela. Dokotela, angisho ukuthi hlampe leza zinja zikhona ekhona hlampe ezafaka yona. Ngikhuluma nge-Pure-Dox, izinja eziyizinja. But ikwazi ukuthi ingirayide. Ngingathi ukurayida cause ayikho inje ekhothana kanje. Dokotela yangikhotha inja. Hayi, mina khona engikhotha kanje nangesikhathi eside. Yangikhotha nje angani hlampe ngoba ngangiyiqala into engenziwayo yona yini, yabo. Ukhotha kuphi? Ingikhotha like ingikhotha la. Ngisagqokile ngisanengubo kanje. Ingikhotha la nje. Hhayi ngibe nokuthi hhayi yenza lento yayo yokulokhu inginukisa yabo. Ngingabi nankinga, hhayi. Hhayi ngithi ngizama ukusukuma ubaba ngishonise phansi. Ngoba phela njengoba ngiguqile ngibhendile, sasibukene phela naye sesiyalingana. Mina ngimfishane ngilingana nezinja manje endlini. Shuthi manje nginje nami. Hhayi, ngingayizwa kahle lento. Ithi-ke hawu uthi ngirelaxe, ngigobe, ngithi engathi nje yabo nje ufuna ukuphuma esicefeni dokotela, uthi nje ngicela ukuceda icala nkulunkulu. Ngithi nje mdala ezweni nomhlaba, ngicela nje ukuceda icala ngisho ngenhliziyo, ngishaye izangasekhaya iy'limi abaZulu. Hhayi mdala wami wangizwa-ke kodwa, hhayi kuthe kusanjalo, hawu, seyiphakeme njalo ingubo. Hawu, iphanyisa ubaba futhi. Okay. Baba, ngisathi ngithi ngiyehlisa ngiyacalaza ukuthi phambi kwabantu abangaka. Ubaba asaxoxi lutho. Yabo njengoba ngithi mina phambi kwabantu abangangihlisa uyangibuka sibukane. Aphinde ayinyuse futhi. Ukungibuka kwakhe ngiyabona ukuthi uyakhuluma ngenhliziyo ukuthi awukwenzani manje. Sisaqhubeka kanje, hhayi ngingami nankinga. Ayenza kawu-3 ngiyehlisa, enza kawu-3. Ilihlo lakhe ngilisaba and ngiyacabanga ukuthi it's better la ngikhona kunala engiphuma khona. So what I'm trying to show you ukuthi yonke into eyenzakalayo, sonke isigemegeme engibhekana nazo or into negative engahambisani nayo, sengizocabangela mina ukuthi la ngiphuma khona, yes, ngingabuyeli emuva. Ngithi ami ibe ne-way forward. Hhayi nangempela dokotela ngiqhubeke, ngigobe, ayinyuse ingubo. Ithe beyifika le nja, indlela ade ngikhotha ngayo ngaphandle la, cause kade ithi lapho. Ithi lapho la ngemuva dokotela, angiyiboni. And njengoba ngingayiboni ubaba uzama ungidistracta ula ngaphambili. Ungibukile akakhulumi lutho. I-eye contact yakhe njengoba ngikutshela ukuthi ngikwazile ukuthi ikhulume enyuse ingubo ngiyihlisa, ikhulume 3 times lokhu engibuka. How much more ehlele engibukile usengaphambi kwami. Dokotela ngazi ukuthi kwakutheni. Mengithi ngizama ukujika. Athi nje ngingajiki. Hawu okay, ngingajiki, ngizama ungajiki, ngizama ukubekezela kancane. Ngithi ngisathi ngiya-assume ukuthi kwenzakalani, kuthi lapho. Ngiyakhotheka njalo, hawu. Phela uphume manini. Aliphumanga nje ligudluziwe nje phela. Ngiyazi phela lento dokotela mina. Sengiyazi manje ukuthi kuthiwa ikhethini. Basho njalo ama-2K. Hayi angimove, hayi. Fike nje izenzele, ngingasho kanjalo. Izenzele dokotela. Ayizenzele, like uyazi ukuthi yabo indlela eliphusha ngayo. Cause mina sengiyazi manje ukuthi ngangibreakwa, ngangikhipha umntombi. Uyazi nje ukuthi kunzima, angingeneki kodwa iyayenza lento but kunzima. And that time, le ngacala khona
ukubona ukuthi ngeke kubuhlungu manje ngakhala ngahlehla. Ubaba waphatha nje idosha levimbela elingaka yabo amavimbela lawo ey'ngane ey'ncane lawa afaka la ekhanda. Wafika nedosha elinjalo nje and asikho ngisho sticker esibhala uvimbela but lingaki alinjiya straight but linesivalo esimhlophe lesi. Ayikho lento ngathi i-oil nje. Ayikho lento angigcobise. Kungemva kwami doda and sangidedela igazi cause ngiyabona ukuthi lento ezokwenzakala la noma mina ngingazama ngophi umzamo egcineni kuzomela iphelile impilo kuzomela iqhubekile kufana nokushawa bewucabanga usashawa ukhala ukuthi igazi ngizoqeda nini ngiphumule into ekanjalo. Ayi angigcobe nje vele ujwayele ungisula kubaba anginankinga mina methinte isingezansi sami angigcobe. Theme ibuya futhi le nje ayikatuluzanga nje kakhulu yathi nje iyalihlehlisa iyasondela iyalihlehlisa langena ngizwe nami ukuthi hayi khona into eshisa ngaphakathi manje kubuhlungu kodwa at the same time angazi kwenzakalani kodwa kubuhlungu hayi icede le nje akubanga nesikhathi eside kakhulu. Ngithi kuphelile phela mina dokotela Nkosi yami kumele ngisukume. Ngithe ngixhegu nginjalo ngisathi ngizama ukusukuma ngonyawo olulodwa ngisathi ngithi ngiyaphakamisa idolo kumele ngidonse uphaca wami la because ubala ngaphambili ngibakhunywa like ukuguqa kwami angiguqanga ngoba ngithanda njengoba ngiguquswe ngenkani yonke into engiyenzisa ngenkani but ngendlela e-right yathi ngenkani because if yonke into ngendlela e-right ngoba uphaca bami bakumina yonke into engiyenze kahle sengifuna uphaca bami ngengqondo ngathi ayikho nango omunye ubulldozer la uza ngamina naye. Hawu bulldozer sefikile nje omunye bulldozer usayaphi akaqeda donse i-oil baba wabuya wazoyibhixa futhi ngendlela angisindaba ngayo njengitshela doctor ukuthi phela ngibhekele ngemuva and uzoyishaya kahle nje ivele yonke. Hayi angigcobe amqaqe futhi ubulldozer wesibili lo oqamile brown fike naye usho ngento ecijile phela manje bulldozer vele ufike entweni vele esilungile but engaka esayisitashi kodwa ilungile kaphushe push bulldozer naye push bulldozer hayi ngathi ngiyayizwa ke leya bulldozer wesibili hayi kube mnandi nge-enjoy yawo. Okay ngidlokodleke nje hayi mnandi impela nje hayi kuphele mhlambe yenzeka nje 30 minutes kwashesha yaphela le nto le but phela mayenzeka cause into engangicala aba weird ngathi ngiceda nje ngabe ngiyogeza sime ngiceda ukugeza ngiyazama ukuzibuka esibukweni ukuthi hawu like mina ngifakiwe into ngaphansi ngifakiwe into yento engiconfuse leyo ukuthi into yani kanjani into kodwa ingene ngaphansi la kwathiwa umalume ukubeza ingane khona. Hawu kushuthi nami nginukubeziwe phela hayi ngibe nentethe yakho nginubeza kanjani umuntu ngiphinde pheze ngicabanga ngemuva lami ngithi hayi mina lo cabanga kakhulu nginako lokho vele hayi ngingabe nankinga ngithi ucabangisisa kahle ngigqoke kamnandi ngibele ekamereni lami thenga kusasa nje hayi ubaba phinde futhi ngabo 1 angazi ukuthi mhlambe bayangisensa yini ukuthi hambe ekamereni bangicontrol hambe ekamereni ngingcofa ifoni ukulalela ama-earphone labantu bebengena bengabe ngingabezwa ngingale ekamereni ngithuka ngabo sebefikile mina lapha e-office lababa sithi mesiqhamuka nabo bangeni ngala bawelele ngale bagcina la ngithi mengiqhamuka nje ubaba mengabe ngilanda ngithi mhlambe khonto ngibizela mhlambe ekitchen vele uye ekitchen udlula la e-office lakhe vele athi hayi singena la savula isicapha same people different clothes different like
indlela ababukeka ngayo, different sports futhi la bahleli khona phela ngiyazi ukuthi omunye omnyama ade ehleli ngale lo ozwile ukuzongibopha. Yabo phela ingqondo yami isafanishini isacabanga konke lokho phela bekucala ukwenzeka. Hayi, bafike nangempela mina ngithi ngiyababuka nje. Bakubuka emehlweni bayazizulela. Bakubuka nje emehlweni bayazizulela nje. Obaba abantu. Bazobuka nje kuphela. Hawu bazobuka nje. Angazi nje le nto uthi usiko linjani. Okay, hayi obaba abantu. Nangempela yenzeke le nto. Kwayokuqala futhi kubulldozer lokuqala ungenzekile izolo. Hayi futhi ngibe nokuthuka nakhona. Ngibe nokuthuka nyana. Enze hayi. Aphinde futhi uspeed but uthe sezoqeda ubulldozer. Ngayizwa nami phela ngithi yabambelela induku yabo phela mangabe sebechama ithi ukustuck 1 minute nyana ngaphakathi ithi ukuqumba. Mase ke ngalesikhathi esincane ithi donqo idonqo leli kuyima kuyiphumela ke kumina cause nami sengichamile phela. Hayi kuyiphumela kuyigelezela kuthegeleza nje. Indaba zamathishu dokotela ukuthi amathawula kusulwa yini. Gcotshe oil qhutsheka nemishini legcine khona dokotela. And le oil iyavuselelwa whereby I found ukuthi shuthi eyakho eyabusiko cause bese kumanzi ngichame nokuchama bese ngicabanga kahle ngokuthi ngiyayazi sex sengijwayele. Hey dokotela nangempela iheve kamnandi njanami le bulldozer lesibili vele nginale mentality ukuthi awuvele ngidle kahle izolo. Hawu bulldozer sihlane kahle. Angisanako ukusaba kwalabantu balendlela angisasabi because into abangenzayo Usujwayela awuna ndaba. Sekufanele ukuthi ngijwayele cause lento lesi 2 times yenzeka. Hayi iphinde futhi kuphela isonto phela amasonto awu2 yenzeka. Hey thenga isonto lesi4 dokotela bemfonela ubaba kodwa ku2 beku2 emini nje ube off thiwa uyaphuthuma une emergency ekhona cause into yadala ukuthi ngisho njalo wabamba icall waphuma wahamba watshela umama ukuthi mama ngiyaphuthuma waphuma wahamba. Khopha ngiyasala ke mina noma enuma uzibhize nento zakhe akanga nemsebenzini off. I think bathola nemsebenzini basebenza emsebenzini kodwa cause hayi indlela okwenza ngayo baba off bo2 babe ikhathi efanayo yabo. Hayi ngingabe nankinga ngihlale. Hayi ngizizwe man ngithi ngiyazama ukufaka ama-earphone ngizothi hayi sengiyifuna manje ngiyayicelela manje. And phela abangizwa labantu omgodo oyaba abangizwa angeke baba communicate nami ukuthi sizokwenza. Ngicabanga ukuthi ngizoyenza kanjani cause kushuthi nje kuyinto yamasiko bengibopha shuthi bengigcoba lento bengigcoba zona shuthi iyazisho igazi lalenjalo liyazisho ukuthi hayi hamba kwenza wani Kufanele uyenze lento. Manje ngizocommunicate kanjani nazo ngithi ngiyenzeni 1+1 + 2 umama engathi uthi shade ngithi ngiqhamuka ekitchen ngiyophuza amanzi ngizento yophuza amanzi angifuni amanzi. Ayi umama akekho vele ayikho idynamic ngijabule usekamereni. Hawu nangempela ngithola uchance ngiyosifaka endlini yami manje. Ngiyifaka officeini laba phela. Ngathi kwayithina siphelela lapha e-reception. Kungena i-reception kunesithunzi ukungena kuyona. Hayi nangempela ngimdonsa ubulldozer oyedwa. Angibadonsi bo2 mina. Ngidonsa lo ongidle kahle okugcina. Lo ophashile obrown. Hayi umdonsa. Uphashile. Phela uqamile omunye uphashile. Yeah. Hayi ngimdonse. Pitbull into ehlala eminyango ekidlela ukudla. Hayi ngimdonse singene endlini. Like umdonsa kwami ngiyenzela ukuthi umama mangabe ephuma kube ngathi mhlambe njengoba ngiphethe isnack ngizosiphosa phansi kube ngathi mhlambe ungena ubulldozer ufuna lesnack. Cause ama-puff nje ama-ring. Ubulldozer ngiyangawadli lo ma-chips fana nama-O's izinja kuthiwa ziyawadla. Hayi nangempela ngifaka chips elilodwa emlomeni ngizama ukucalaza. Ngimdonsa ubulldozer vele ngimdonsa ngeketango mina ngimdonsa nje emsalovu nje. Ngimbambe kahle nje kanjena emqaleni.
msondeze eduze. Sifike-ke endlini ngivale kahle isicabha. Angicelanga kubulldozer. Dokotela. Ubulldozer kwazenzakalela. Cause imina dokotela engase ngizenzela. Cause angazi phela dokotela ukuthi kucelwa kanjani. Ucommunicate kanjani naye bulldozer ukuthi ayenze lento. Cause ngiyayifuna mina dokotela imnandi phela lento sengiyayizwa. Usuyijwayele. Dokotela iyona engiqale ngayo. Ngazi yona. Mhlambe ke ukuba ngazi okunye ngabe ngifuna wona. Base ngifuna lokho ngikwaziyo dokotela. And ngifuna ubulldozer ukugcina. Angishaye ngokucala wangizwisa ukuhlungu. Lokugcina kusho ukuthi wafika sekuvele sekulungile. Bulldozer siyenza lento ne bulldozer. Bulldozer azenzele naye avume naye angishintshe ubulldozer. Angishintshe dokotela. Ngidliwe sezinja kuphela ke la dokotela. Njengoba ngithi angishintshe dokotela. Mina mengima ngaphezulu dokotela. Njoba yena egube kanje. Kuzomela ukuthi bengathi ngimgovozela siyaflathelana. Sithi ngigoba ngiguqa ngibhekele akuqabele. Phela dokotela sekune experience yayo dokotela sengenza isuku othandweni. Ngifuna ngingene kahle dokotela ngifuna ukulizwa. Unlike ngalesa sikhathi bebengigobise ngenkani ngiphakoza Nkosi ngibhekiswe le ukuthi angajiki izenzela yabo. Ngiyayizwa mina sengifuna ukubooster nje. Ngifuna ukuthi me-boost ubulldozer ngala nami ngibooste ngala. Dokotela ihlekisile. Hey dokotela ukutshela ukuthi kwaba mnandi kanjalo ukuganga nobulldozer. Ngilo ngithatha yena kwaphela amasonto amabili. Kuthe kushaya uMonday ubaba wayevuka ngalo suku benomama emsebenzini obviously ngizosala ngedwa nezinja vele ikhona ibodyguard eminyango. Hayi thiwa kuzobuya ubhuti omdala ngalo suku. Ubhuti omdala make sure ukuthi uzofika ntambama iflight yakhe angazi uyithathe nini ngalo kayizolo. Hayi nangempela ngihlale mentality yami ngithi nje bahamba nini dokotela Nkosi yami ngizithathele ubulldozer. Angayikho into engiyifunayo dokotela ngaphandle kwabulldozer. Sengisho ukuthi noma bekhona mangimbona nje ubulldozer sengivele nje ngifile ngenye indlela dokotela. Engayazi nami. Manje unobuchama uchanyiswa ubulldozer. Dokotela cha miyane yabo futhi it's more than ukuchama mangase sesithiwa ngicabangisisa kahle manje. Akusakona ukuchama sewukuskwitha. Dokotela Shuthi ubusikwethiswa yinja. Dokotela iyawenza umsebenzi ke nayo ke bo. Hayi okay kuthe kusanjalo ubhuti omdala uzofika ntambama ubaba vele uyangifonela ngibuza ukuthi hawu usudlile uhleli kahle ngithi yebo. Hawu nangempela ngabe unayike ngihlalele kahle cabangela bulldozer vele mina. Hayi idonsela bulldozer nje. Ngine bulldozer shaqa. Kanti ubhuti omdala uzolenda ngo-1. Nakhona hayi ukuthi sewushayile u-1 u-12:50 something usuzoshaya u-1. Theme ezithi o'clock 13 cause isikhathi ngasibheka ngenkathi engena ngayo. Cause ngiyiphethe ifoni ngilalela ingoma ngifama i-earphone but sengisholo ukuthi ukuslide la phezulu ngibheka isikhathi esengena. Okay ngiyiphethe ifoni ngidlala ama-earphone ngithi hayi why bulldozer ngafaka ama-earphone ngi-enjoy ubulldozer angeke ngicommunicate naye. Communicate nengoma mhlawumbe experience new things hlale ngibhizi nebulldozer kuthulekile ake ngizijabulise nako kunye nginakile kunye. Hayi ngithe ngizenzela nje dokotela phela akho umuntu ngiyazi bazobeya ngo-4 noma ngo-3 ngiyazi ngizozwa ngemoto vele. Ubhuti omdala
ngazi ukuthi unayo imoto, ngathi besanenkinga yokuthi isafile ilokhu khanda kanjani bekwenzakalani le koGoli, kodwa ufike ngeflight la and wa-requesta for ukuthi afike endlini. So ungene nge-remote egate njengoba umama ngangamzwanga since engene khona into eyikhohliwe, kwaba yinto ekanjalo ukuze angizwanga. Hayi, sibhizi na-bulldozer dayiningi baba. Angene uSteven. Bathi bengena nje wabehlala phezu kodaba. Bangena bebe emsebenzini ngo-3:30. Befikisana. Wabangena ngodaba. Cause nabo nje abafikisana shithi banale mentality ukuthi umfana omdala uyebuya. Abangena ngodaba ukuthi hayinako kusengifica indodakazi yeni la. Ibhizi ne-bulldozer. Awu kanjani na? Kubuza ubaba ngoba phela culture yethu le engenziwa without labantu kushuthi ababekhona ngiyenza naye. Nento egcotshwayo kushuthi mhlambe nabozankosi kena singasho sipha involve ngaqala ngakho. Hayi na ngempela kube nje aya bekhulume ke isikole ke ukuthi hawu manje ngicabanga ukwenza njani cause azikho service nje mengithola yena une-pitbull lo mfana lo kuphela. Li-safe nge-pitbull cause angiboni ukuthi lingenzeka something, but nje if ubulldozer wakhe ngabe asazi ukwenzakalani ngami kuzokube namhlanje. So it's whereby I ask myself ukuthi bangasuke bengixoshe ehlathini bengixoshela ukuthi ngizokwenza amanyala angaka angavumelanga kangaka. Ukubulldozer wamfana wakhe ngangizoba njani? Cause i-pitbull ikwi-safe side njengoba ngisho ukuthi sihlakudla sidlalela eminyango nje. Mokalile u-10 ekuseni, wakala u-1, wazikalela u-4 ntambama. Usuthi ubulldozer angeke uze umuze khulube bangumsini. Sondela. Angeke uze umuze khulube bangumsini. Hayi. Kwawukuthi-ke indaba iphela kanjalo. Bakhulumile ke ngendlela yabo ke. Bakuxolele. Angeke ngisho ukuthi umxolile ngoba kahle kahle kuyena umuntu bothuku labo bhuti laba. Abantu nje kodwa ngisho ukuthi abahlala khona. Abantu ebengakhulumi nje nabo like hey hi morning ngiqhubeke nento engiyenzayo yabo just ukuthi kushuthi batshela ukuthi kumele ngifeel comfortable ngifeel at home. Noma ingekho into abazoyikhuluma nami but nje ukungibingelela nokuthi good night is very important for umuntu oseyipart of i-family member. All right. Ayi kwabe into kanjalo ke dokotela, kwaba kubi kanjalo kuze kube namhlanje njengoba ngibuyile ngabuyiswa isimo sokuthi wathi ubaba kuzomela manje as sengikhishe umntombi ngizamele indlela leyo khomisa ukuthi sengimdala sengakwazi ukuthi ngingalali ngingadlile Uthi uyosebenza. yebo. So bye ngabona ukuthi ngibuyele khona ekhaya ngihlale ekhaya cause sengiright akufani nokuba semgacweni ngingcole vele kade bangcina nasemgacweni ngekujwayeleke. Ekhaya lisakhona. Lisakhona ikhaya ukuthi phela selifana into engekho because alihlali umuntu nje. Ikhaya nje. Fike ke nami cause vele ngase ngizamekile Nkosi yami 2 years back. Fike nje nami ekhaya vele bangitake care bathi bazongithengela ukudla yonke into but like sengishilo ukuthi babethi bazongi-assista lapha nalapha hayi ukuthi bazongondla. Bazongi-assista lapha nalapha menginenkinga mhlambe khola phela kwenyanga phakathi nenyanga yabo. Hayi Shuthi kusane communication. sisakhona communication but kumele ngifunde ukuzimela as much as sengikhishiwe ubuntombi sengikhulile. Okay. Hayi ke ngaphuma kanjalo ekhaya ngabona ukuthi ngibuyele ekhaya elidala. All right. So
into engiconfuse kakhulu ukuthi kamakhelwane kunezinja and ba-opposite labo makhelwane banazo izinja bo-2 omunye ushaya hlampe nge-6 yakhe nje yabo ezinye zikhuthukele but ezinye ziwu-3 zingconywana zi-fresh then sengibona no-fresh bezinja dokotela then lezi zakamakhelwane ezimbili zi-right inhlobo manje yodwa yabo njengoba iphashile ingicaphangisa uBulldozer baba ngihlala uBulldozer afike ekhanda lami ahlale nje kwakheke nje i-move mina naye sinoBulldozer sibhizi so mina ngiya-entene kanje ukuthi ngiyacela bandla ukuthi ngazi ukuthi mhlampe iyiphi indlela engingazama ukugwema ngayo because ngiyazi ukuthi ngeke kube easy ukuphuma kuyona kufana nomuntu obhemayo kumele e-rehab acathuliswe angeke kube easy ukuphuma kuyona because ngaqala ngayo owalala nomuntu ophilayo angikaze ngalala umuntu ophilayo yinja nje kuphela angiboni ukuthi ngamfila njengoba ngingafili ngisho sawubona umfana angiphenduli nje mimbingelelo bahlele bengigxeka bengixwaya bebekhuluma ngami emaceleni mengizwa because bathi ngiyazibana ngiyazitshela mina angazi ukuthi sengiyini mhlambe singahamba ngabuya phela yabo as much as beyazi ne-background yami ngasekhaya baza mafana ukushela ufake lento yini akufanele uyikhuphe nje lento no akulona siko akukona ukuhamba ngosiko lokho ukuthi uyikhiphe nje kumele ihlale ikhona ulala nayo nje into ihlale ikhona eish ukuthi phela usiko alifani ke abanye bangenza ngendlela zabo bathi nje 14 isho ngashisa kubande manje bathi usukuyigqokeleni lento le for i-culture yethu angisho abantu besilisa angibasebenzisiswanga from the scratch so which means mina ngeke ngibasebenzisa besilisa angisho ukuthi kwashiwo njalo but ngokosiko lento iyasiprotecta whereby abantu besilisa bengakwazi ukuthi besibuke besibuke nangelihle lingale alright yebo kuvimba ilihlo elingale ukuthi lingafiki angaqali nokuthi aqale akubone nje because uba off ebona amehla abona ukuthi hayi khona into engiyibukayo lo muntu ngizomtshela ukuthi akacace yabo kanangi angengixaxe so kumele abingelela adlule because probably ngeke ngize ngicace into engigcokile shuthi umuntu noma ngabeka imali la ngeke ukwazi ukuyikhupha lento le ngathatha imali yakhe angishiye bandla ngingacela nje ukuthi ngifunisa uBulldozer nje into engayicela iyona nje into odinga usizo yabo nje ke sengawukhipha ke umask mebe ngabe kuBulldozer angisho phela ukuthi bangifundisa uBulldozer but what I'm trying to say ngiyam-enjoy uBulldozer and ama-feelings ami ngeke aze aphele for yena okay shuthi uyabona ukuthi no lento isiyinkinga kahle le phela dokotela yona into engilethela ukuthi as much as kunezinja kamakhelwane nje basengibuyile la eThekwini angiboni ukuthi umqondo omuhle azikho safe izinja zabantu hayi into engizoyisho ngingasho ukuthi azikho safe izinja zabantu azikho alright around mina alright okay no ngenxa yesikhathi abanye abantu besifazane yini ongayisho nje about izinja inje imnandi to your own experience to abalaleli abantu besifazane abasakhula njengami into engafisa ukubaxwayisa kuyona ukuthi angeke ngize ngikuphasise ukuthi inja emnandi but ngokweside lami cause mina ngafunda ngayo inja vele ngingasho ukuthi mnandi ngeke ngikwazi ukuyiyeka mina but according to abanenhlanhla besifazane abakwazi ukuthi batholwe umuntu wesilisa abakhiphe ubutshitshi ngithi mina hayi bangayibamba iqine lapho Nkosi yami because hayi la ngikhona
Ngingadla zonke izinja zomphakathi phela manje. Because into ethi inja nje iyangiqhanyelisa. Ngisho ngaqothuka njengoba ngithi ziqothule nje zamakhelwane. Ziqothule impela kodwa nje into ethi inja. Uma kungathiwa zonke azikho ngithola uchance naye. Ngeke ngiyeke dokotela. Eish. Hey, manje emntwini othi hayi mina ngibona unkosikazi, ngibona umfazi. What can you say? Ngingamxwayisa ngithi ayikho inkinga. Ngingacathula nami ngendlela engacathula ngayo ngiqaliswa okwesezinja. Alright. So yonke into iya ngokucathula until izojwayela. Manje uma ungaba nendoda nifuyinja kungaba inkinga. Singaxabana dokotela. Asingahlala sixabana nje akangidivoza. Because empilweni yami angisafuni ukuphinde ngiyibone ngishintshe. Because ukuyibona kwami uqhanyelwa kwami. So iyangilinga dokotela. Eish. Kubuye ubulldozer njalo la ikhanda lami. So engathi nje into ethi nja ingangabi bikhona noma ikhona kube khona iPitbull kuphela. Hayi uma bulldozer izinto ezinormal. Kube khona iPitbull ngeke ngenze lutho hayi lapho singashada kuzokuvala. Nokhuleka hayi. Ngingamxwayisa ngokuthi nje kushuthi akathenga ama-Pitbull. Yeah, hayi kezwakala. Hayi no khuleka sokusiza indlela sokusiza ngayo. Siyabonga ukuthi ufike ushare story sakho. No, thank you guys. If you want to contact me, khona email ku description. Noma ungaya ku Facebook Dr. Ncekeza. Siyabonga. Thank you for watching. Please subscribe, like and share.